Mlalelo Ukhozi FM ngiyakubingelela ekuseni kulisabatha nansi inkonzo yamaNazaretha umkhulu wokuqala usuku lena ke inkonzo yamaNazaretha kaNkulunkulu eWaybank ePinetown inkonzo esiyiphathelwe ngumfundisi uMthembeni Mpahla. Ngiyababingelela abalaleli imini yesabatha ebenhle kwabangcwele. Ihloko engikhuluma ngaso sithi ubizo lwasezulwini. Incwadi kaJeremiya isahluko sokuqala iverse 4 kuya ku8. Kwafika kimi izwi likaJehova lathi, ngingakakubumbi eswini ngakwazi, ungakaphumi isizalweni ngakungcwelisa, ngakubeka umprofeti ezizweni. Kepha ngathi, awu Nkosi Jehova, bheka angikwazi ukukhuluma ngokuba ngingumntwana. Kepha uJehova wathi kimi, ungasho ukuthi ungumntwana, ngokuba uyakuya kubo bonke ngikuthuma kubo, nakho konke ngikuyala ngakho uyakukhuluma. Ungesabi ngokuba nginawe, ukuba ngikophulwe, kusho uJehova. Kule ncwadi sizwa umprofeti uJeremiya ezichaza yena ukuthi wahlangana kanjani noJehova, nokuthi ngenkathi behlangana uJehova wathini kuye. Kuyinto ebalekile ukuthi uma uthunywa phakathi kwabantu uzichaze ukuthi ngubani, uthunywe ngubani futhi ukuthumeni. Isikhathi esiningi ngiyaye ngihlangane nezinkulumo eziningi ezivela kwamanye amaNazaretha engithuka, esho lokhu nalokhu bethi ngiyihlubuka, angisiye umfundisi ngoba angigcotshwanga abaholi babo. Kodwa iqiniso ukuthi iningi labo alazi lutho ngami. Umlando wami noShembe usukela ekhaya komama kwaDube Ongoye. Ugogo wami uMamnguni wabuyela kubo emanzimeleni nomntwana wakhe omncane ngenxa yokuhlukunyezwa umkhulu umvumbi. Kwase kuthi umama yena wasala khona kubo kwaDube. Kubo ugogo wabe eseyagula kanye nengane yakhe, bagcina ngokushona. Abasemanzimeleni batshela umkhulu ukuthi akazolanda isidumbu somkakhe, kodwa yena wenqaba. Base bethatha isidumbu sengane besibeka emathangeni isidumbu sikagogo, base bezihudula lezi sidumbu ngesihlibhi sezinkabi, bafike bashiya ehlathini, zabolela khona lapho, zadliwa ngamanqe nezinja. Umama wasala kubo kwaDube eyintandane, wakhula kanzima ehlupheka. Kwathi cishe eseneminyaka eyi10 noyise umvumbi washona. Eseshonile umvumbi kwenzeka into engajwayelekile. Kwathi ngelinye ilanga kuhleliwe nje, kwabonakala kuwa omunye womakoti. Batatazela ababekhona bemangaliswa lesehlo sokuwa kukamakoti. Khona lapho kwase kukhuluma umuntu kwaSasipoliyana kulomakoti. Wathi, angikhona ukufa mina, ngingumnumzana walapha ekhaya umvumbi. Ezulwini ngifike ngabekwa icala umprofeti uShembe lokuthi ngangihlukumeza abafazi bami. Ngifice umkami uMamnguni ehleli esifubeni sikaShembe. Manje ngicela ningiyele kuShembe nongicelela intethelelo. Nani nonke nibe ngamaNazaretha. Mhlawumbe ngiyoba nenhlanhla ngithethelelwe. Uma ningakwenzi lokho nizohlaselwa isifo ezoniphatha nonke sinibulale. Le nkulumo yaba isimanga ngoba akakho umuntu kwaDube owabe azi ngoShembe.
Kwayena umkhulu umvumbi wabe efengazi lutho ngoshembe. Ekuhambeni kwesikhathi kwaba sekuvela isifo sikaPokisi phakathi komuzi njengokusho kaMvumbi. Omalume base bayakhumbula basuka baqonda emzini waseJudiya eGingindlovu beyofuna umprofeti. Esefikile umprofeti kwaDube wabathandazela basinda. Baphenduka bonke babhajadiswa baba ngamaNazaretha. Kulo muzi wakwaDube kwakukhona nalengane entombazane eyintandane owayethe umvumbi ufice unina wayo esesifubeni sikaShembe. Uma esekwaDube umprofeti wabe esecela ukuba bamnike lentandane egama layo okwabe kungilanda zona. Sebemnikile abakwaDube umprofeti wayetha igama Elisha wathi isingulandiwe. Uma engixoxela le ndaba umama uthi mntanami kwathi sengithathile umprofeti wathi ngingumntanakhe kusukela lapho ngaba nomama ngaba nobaba ngaba nayo yonke into ubuntandane bami baphela ngaso leso sikhathi. Umprofeti wabe seyikhipha izinkomo eziyishumi ezinika umalume. Umama wabe eseba ngokaShembe ngokuphelele. Lesi senzo samthukuthelisa kakhulu umfundisi uMlangeni. Wabuza kuShembe ukuthi yini le ayenzayo. Usikhipha kanjani izinkomo ngentombazane ebe ethi akayiloboli futhi ayizokugana kwaShembe. Waphendula umprofeti wathi ngiyazi mina ukuthi ngenzani. Kubantwana abayozalwa yilengane kuyothi bengesibo abakwaShembe ngesibongo. Kepha phakathi kwezingane zakhe koba nengane eyoba nomoya kaShembe. Ekhuleni kamama ngaphansi komprofeti wabe emthanda kakhulu umprofeti embiza ngentandane yakhe. Ekuhambeni komprofeti ngo-1935 umama wahlala kubaba ilanga waze wayogana kwaMpanza esuka kwaShembe. Ekhuleni kwethu mina yangena kakhulu indaba kaShembe kwasebuncaneni bami. Ngasithola ngingazi lutho ngomlando wakwaMpanza. Kodwa noma yini engangiyitshelwa ngoShembe ngangayikhohlwa. IBhayibheli nesihlabelelo zamaNazaretha ngaqala ukuzifunda ngikuStandard 1. Kwathi sengifunda uStandard 3 ngase ngilifunde lonke iBhayibheli kusuka kuGenesis kuya kuIsambulo. Ngelinye ilanga ngilele ngisafunda uStandard 3 ngaphupha ngibona iBhayibheli elikhulu kubhalwe ngaphandle ukuthi iBhayibheli lamaNazaretha. Kwathi ngisajabulela lokho kwase kuvela izwi lakhuluma nami lathi ungajabuli ngoba leli iBhayibheli lobhalwa nguwe. Kusukela ngalelo langa ngaqala kuba ngibe nentshisekelo yokubhala iBhayibheli lobuNazaretha. Okwathi emva kwesikhathi ngaqala ukubhala izincwadi eziningi nezahlukene ngoShembe nobuNazaretha. Ubaba ilanga waqala ukungivakashela kuma-1970s ngifunda eDlangezwa High School. Kwesinye isikhathi wayafike ngephupho kanti kwesinye isikhathi afike nje ngihlele esikoleni abuye anyamalale. Kwenzeka konke lokhu esekhona lapha emhlabeni ngokwenyama. Ngo-1985 kwafika kimi enkantolo eMbumbulu umvangeli uMdluli. Wathi uthelele kwafika kuye inyanga yezulu uShembe wesithathu. Yathi akazobuza ukuthi ngenqabelani ukwenza umsebenzi kaNkuluNkulu. Ngathi imuphi umsebenzi kaNkuluNkulu okuthiwa ngenqaba ukuwenza. Wathi angazi mina ngidlulisa umyalezo. Mhla ka-10 kuSeptember ngo-1992 ubaba inyanga yezulu wathumela abavangeli abathathu ukuba bangilande emadadeni lapho engangisebenza khona. Uma ngifika ebuhleni wangibizela endlini yakhe sinomnewethu umfundisi uMpanza. Wangena nathi ekamelweni lakhe lokulala. Wabe sesibuza ukuthi uma silibuka leli kamelo lisesimene esihle yini. Leli kamelo lalimafuhlululu ligcwele yonke into nemijiva yakhe ihleli kabi. Saphendula sathi cha alikho esimene esihle.
wabe seyisisa kwelinye futhi ikamelo elalimafuhlululo. Waphinda wabuza umbuzo ofanayo, nathi samnika impendulo efanayo. Egcineni waya nathi elounge wabe sethi, ngiyabona ukuthi senididekile. Angikhulumi ngalendlu kodwa ngikhuluma ngebandla lamaNazaretha. Lamafuhlululo akulendlu achaza ukuthi leli bandla linjani. Nakho ke engilibizele khona ukuwa nokuvuka kwaleli bandla. uNkulunkulu uyokubuza kini nobabili. Hambani ke sengiqedile. Kwangixaka ukuthi inyanga yezulu yabe ingangilanda le eNewcastle izongitshela lenkulumo nje. Lokhu kukhuluma kwenyanga yezulu kwasidida kodwa sanquma kungakuvezeli umuntu. Ngo-2005 ngathola ucingo olwaluvela kumshumayeli umthetho waseNgwelezane osengumvangeli manje. Wathi ucela ngifike kuye. Lo mshumayeli ngangamejwayele ngingakaze ngikhulume naye. Ngathi uma ngifika kwakhe wabe sengikhulumela isimanga. Wathi ngithunywa ubaba ilanga kuwe. Uthi angikutshele usiphathe kahle ngoba ungumholi webandla lamaNazaretha. Ngamuza lo mshumayeli ukuthi kusho ukuthini lokho ngoba angisiye owakwaShembe. Wathi yena angazi, mina ngedlulisa umyalezo. Yangidida lenkulumo ngase ngiyedlulisela kumnewethu umfundisi uMpanza nakumfundisi uButhelezi owabe engiphethe ethempelini laseMlindweni. Nabo abaze bayiqonda. Ekupheleni ka-2006 kwenzeka esinye isimanga engasiqondi. Kwafika ingilosi yazohlala nathi eyasichaza ngokuthi inguhlaleleni, asaze saqonda ukuthi kwenzekani. Ngo-2008 le ngilosi yaqala kungichazela ngawo wonke umlando wami kusukela kugogo wami uMamzimela. Ithi-ke ingilosi uShembe umprofeti uyakuthanda nobaba ilanga uyakuthanda kakhulu. uShembe waqala wathanda ugogo wakho ongangcwatshwanga, umkhulu wakho owamnikela kuba adliwe ngamanqe nezinja. Lenhlanhla nesibusiso sikagogo wakho sehlela kumama wakho owabe eyintandane. Lolu sizo olwathwala ngumama wakho eyintandane lwayelwezwakala ezulwini. uShembe wabe semthatha lo mntwana olahlwe njengonina waba ngumntanakhe. uHlaleleni wabe esethi umprofeti esibonakalisweni watshelwa ukuthi emva kwesikhathi leli bandla likaJehova lo hamba lihambe libe nezinkinga eziyoholela ukuba liphele. Izwi labuza kumprofeti lathi, lokho kubonayo kuyovikwa kanjani? Waphendula umprofeti wathi, Nkosi ngicela ukuba wehlisele umoya kaShembe komunye oyoba inzalo yalentandane yakho, njengoba wenza mhla wehlisela umoya kaEliya kuElisha, ukuze kuthi lowo mntwana kube nguye ovikela ubuNazaretha bakho. Uthi-ke lo muntu wasezulwini, wena wakhethwa ungakabikho esiswini sikamama wakho. Kwenziwa isifungo ngawe sokuthi kothi uma ubuNazaretha sekuwa wena ukuvuse uyohambela izizwe zonke uzifundise ngemisebenzi yomprofeti nangemithetho yokukhonza uJehova. Ingilosi yabe isingikhumbuza ngamazwi asho inyanga yezulu ngo-1992 lapho ithi ukuwa nokuvuka kobuNazaretha uNkulunkulu yokubuza kuwe. Yabe isithi ubaba inyanga yezulu owakutshela khona kwakungasuki kuye, kwakuvela kuNkulunkulu. uNkulunkulu ke akaze antele futhi okushiwo nguye akushintshwa ngumuntu. Umshumayeli umthetho wabethunywa nguShembe ukudlulisa lo myalezo kuwe, njengoba nami ngithunywe nguShembe kuwe. Emva kokungikhipha ebuhleni ngo-2010 ingilosi yangazisa ukuthi ubaba ilanga uthi ngo-2011 ngizogcotshelwa ukuphatha ibandla lamaNazaretha. Ngobusuku bomhla ka-26 March 2011 sabona isimangaliso sinomkhokheli.
kwafika ingilosi isimo esabe singakaze siyibone iyiso ngoba uhlaleleni sase simejwayele noma sasazi ukuthi akasiye umuntu kodwa ngaloko suku lengilosi yafika ingeseyena uhlaleleni esimaziyo lo muntu wafika esekhazimula engasabhekeki nezingubo ayesifakile zikhazimula ungasekho nalomusa esasimaze ehlale enawo kwaba ingilosi nje esingayazi safikela ukwesaba sashayisana ngamakhanda indlu esasicotshelwa kuyo uhlaleleni wabe eseyilungise yena eyihlobisa ngendlela engakwazi ukuyichaza wasitshela ukuthi endlini kukhona ubaba Ilanga safica eseyilungise nalapho ubaba Ilanga ehleli khona kodwa okwathi masingena asakwazi ukumbona saguqa phambi kwengilosi sivevezela uvalo konke eyabe ikhuluma sabe sibona ukuthi kukhona umyalezo ewuthatha kuye kodwa singamboni ingilosi yafunda incwadi kaIsaiah 11 verse 1 kuya ku3 lapho kuthi kuyakuvela ihlumelo esiqwini sikaJese kuphume igatsha ezimpandeni zakhe umoya kaJehova uyakuhlala phezu kwakhe umoya wokuhlakanipha nawukuqonda umoya wamasu namandla umoya wokwazi nokumesaba uJehova akayi kwahlulela ngokubona kwamehlo akhe anganqumi ngokuzwa kwezindlebe zakhe ithi-ke ingilosi kwathi uma inkosi uSawuli seyonile kuJehova uJehova akafumananga muntu endlini kaSawuli owabe engathatha ubukhosi bakhe kwathi uma uJese sekhonjiwe ukuthi inkosi izovela endlini yakhe waletha amadodana onke akhe kodwa uJehova wawaphika kwaze kwalandwa indodana yakhe encane eyabe isekwaluseni uDavid kwaba yiyo uJehova ayikhethayo ngoba uJehova akakhethi isidumbu somuntu akakhethi umuntu ngokozalo noma ngokwesibongo noma ngokubukhosana kodwa ubheka inhliziyo yomuntu uthi-ke lo muntu wasezulwini umama wakho ngimfanisa noJese ngoba kuthe engelutho eyintandane kodwa uJehova wabona ukuthi umuntu oyosindisa uNazaretha kumele avele okhalweni lwakhe ingilosi yayingithungele ingubo ebomvu eyayithatha yayohlala kuyo yaze yabuya isizongembesa yona ngaphambi kokungembesa yabe isithi uthi ubaba Ilanga ngikutshele ukuthi le ngubo ngeyakhe kodwa ukwembathisa yona isizathu sokuqala sokwembathiswa le ngubo ukuthi wena umsebenzele ushembe kwasekukhuleni kwakho uhlukunyezwe kakhulu nasebandleni kodwa awaze wadikibala walimela iqiniso le ngubo ke ingumqhele ubaba Ilanga okwethwesa wona okwesibili le ngubo imele isivumelwane phakathi kwakho noshembe sokuthi uyoqhuba ivangeli lobuNazaretha ngaphansi kwezimfundiso zomprofeti Isaiah uvuselele futhi ukhulise ubuNazaretha ithi-ke ingilosi uthi ubaba uyazi ukuthi amaNazaretha azokosa njengenyama kodwa angeke bakudle ngoba abalifuni iqiniso ungesabi futhi ungazenyezi ubaba Ilanga unawe ungasuswa ngabantu emsebenzini kaNkuluNkulu noma usunikiwe lengubo usungumholi kodwa uyokhonza uJehova kanye nabantu abaholayo ungakuvuma ukuthi abantu bethu nguNkulunkulu ungathathi udumo lukaJehova ulwenzo lwakho noma uJehova engenza izimangaliso zini ngawe wabe sengifundela incwadi yezenzo 12 verse 21 wabe sethi uyangikhumbuza ukuthi ingilosi yambhubhisa kanjani uHerodi ngokuvumela abantu bethu unguNkulunkulu ekuqaleni ka2011 ingilosi yayithe kumele ibandla lenze umcimbi wokungamukela
isigungu sebandla sanquma ukuthi lo mcimbi ube mhla ka-3 ku-April 2011. Sathi sehlele kanjalo wabe sefika lo muntu wasezulwini. Wathi umcimbi awukwazi ukwenziwa mhla ka-3 ku-April ngoba kuzobe kunomunye umcimbi ongemuhle ezulwini. Wabe sewubuyisela kumhla ka-27 March. Yasimangalisa lenkulumo kodwa senza njengokusho kwengilosi. Umcimbi waba ngesonto mhla ka-27 March 2011. Ngakusasa mhla ka-28 March savuka nezindaba ezibhlungu zokuthi ubaba uThingo akasekho emhlabeni. Ntambama ngalo lolo suku lomhla ka-28 yabuya ingilosi. Yabe isithi yilo mcimbi ke ebengikhuluma ngawo ukuthi kunomcimbi wasezulwini ongemuhle. Yaqhubeka yathi ubaba ilanga nguyena othe kumele ugcotshwe ngalenyanga kaMashi ukuze kungasali konakala umsebenzi kaNkuluNkulu. Wabe sethi uhlaleleni mina sengiufezile owami umsebenzi wasezulwini. Abasemhlabeni sebeyokwenza okwasemhlabeni. Ngakho ke nalabo abahlala bengithuka bayadinga ukwazi iqiniso ukuze kuthi uma izinhlamba zabo sesiphenduka ukufa kubo bangasho ukuthi babengazi. Egameni lomprofeti uIzashembe nomoya ongcwele, inkosi busise lokho enikuzwile. Siyabonga kakhulu.